namandla ulwesine lomthandazo sesiphinde sahlangana futhi njengenhlalayenza yabanye ke yabona isini la sihlangana khona sibuthana khona sifunde nje izinto eziningi ezithile ezihlukahlukene okubalekile ukuthi ke sizazi ngoNkulunkulu wethu esikholwa nguye. Njengamanje ke isihloko esisibukayo namhlanje sibuka nje isihloko ngendumiso, sibuka ke nama expect athile esiwabukayo ukudumisa ukuthi ke kuyini ngempela lento esuke siyenza iyini, futhi ke kusho ukuthini, kuphi okulindelekile kuthina, ngoba ezinye zezinto sigcina sasizenza ngokungaqondi, okunye ugcina usukwenza ngokujwayela, and kunzima ukwenza into ungenayo i-meaning ne-understanding yayo. So it's very imperative ukuthi ke singene kukho sikubuke ukuthi ke kuyini in depth, ukuze sizokwazi ukuthi masiqhubeka going forward as ukhuba nokubonga uNkulunkulu nokudumisa kuyinto thina amaKristu esiye siyenze kakhulu. Isikhathi sethu njengamanje sikhomba khona silibumbe neholo lokuqala ngemzuzu engamashumi 20 ngaphezulu. Njengoba ke sikhona sihanjelwe isihambeli sethu ubaba umfundisi uJele uphinde wavuma futhi ukuthi ke abe khona kusesigayigayi esinamandla somsakazo. Ngicela ukumnika i-opportunity ukuthi akabingelele abalaleli bethu kusesigayigayi esinamandla. Ngibingelele bazalwane egameni likaJesu. Ngibingelele abalaleli bonke emakhaya ngegama likaJesu waseNazaretha. Umfundisi Jele onibingelelayo ngise Absekho ubunzima Christian Radio. Ngiyabingelela kakhulu kubaphathi bomsakazo, ngibingelele kakhulu kumsakazi uMacingwane, abazwane bonke nasebenza nabo ngibabingelele egameni likaJesu Kristu. Umfundisi Jele ke lo okholwayo egameni likaJesu. Amen. Ngiyathanda lapho okholwayo, hayi osuntayo. Ayi siyabonga kakhulu. Siyabonga kumfundisi wethu. Njengoba ke besenge ngathi ukuyendlala indaba ukuthi ke sizobe sibuka lolu daba lwendumiso. Ngiyafisa ukuthi ngaphambi ukuthi ke siqhubeke any further ke siqale nje sichaze ukuthi uma ngabe sikhuluma ngendumiso sikhuluma ngani, kuyini ukudumisa. Mlaleli ekhaya, kunento esithi indumiso okuyinkonzo ephelele bazalwane. Mangithi inkonzo ephelele ngisho ukuthi uNkulunkulu mayidala umuntu emhlabeni umdale ngomfanekiso wakhe. Usekhuluma amagama uNkulunkulu ukuthi ube asikhonze, asifuze asikhonze. Kusho ukuthi ngamanye amagama, when we worship, must dumisa uNkulunkulu, when we worship God sisuke senza lokhu esidalelwe kona kube sikwenze. Wonke umuntu ke udalelwe ukudumisa. Akunendaba noma uthi uyakholwa noma ukholwa, but lento uNkulunkulu mayidala umuntu wayengenayo lento yokungakholwa komuntu, wayenento ukuthi umuntu ngimdalela nje ukuthi angidumise njengoNkulunkulu. Ngamanye amagama ke nayo ihlukene kabili ke lento. Ingakho ngisicacisa kahle sithi praise and worship. Kanti isiZulu sithi indumiso. Sihlanganisa. Kanti ihlukene kabili ngoba uma sikhuluma nje ngepraise, it is when lento uexpressa, usually siexpressa ngokucula, but isuke sibonga uNkulunkulu. We just thank God ngemsebenzi yakhe ayenzile. It's either mhlawumbe usenzile into etheni, but we just thank him for what he has done for us. Siyambonga uNkulunkulu ngaloko asenzele kona. Ngakho uDavid emafuna incwadi yama 103 uthi mbonge uJehova mphefumulo wami. Kusho indumiso must come from within, mayisuke ngaphakathi. Akusiyo into yokucula nje, but ayisuke ngaphakathi. Uthi ke mbonge uJehova mphefumulo wami, nakho konke okuphakathi kwami makudumise igama lakhe. Ngoba indumiso it's about God. IngoNkulunkulu iya uNkulunkulu. So akusiyo mhlawumbe ukuthi into nje ayenzele umfundisi, ayenzele umzalwane, ayenzele umuntu uthizeni mhlawumbe omkhulu esontweni, but iya uNkulunkulu straight. Ayisiyo umuntu but iya uNkulunkulu. So uthi ke mbonge uJehova mphefumulo wami, nakho konke okuphakathi kwami makudumise igama lakhe, which means lento mayisuke la ngaphakathi. Uthi ke nakho konke okuphakathi kwami makudumise igama lakhe. Ngamagama kungathi is preaching to the inner man, is preaching to umuntu ongaphakathi. Nakho konke kungathi uthi mphefumulo wami, inhliziyo yami dumisa uNkulunkulu. Ngamagama
uphoqelekile wenhliziyo yami ukuthi dumisa uNkulunkulu. Uthi ke nakho konke okuphakathi kwami makudumise. Akathi ukuthi ngiyacela ukuthi kudumise, but uthi makudumise uNkulunkulu. So indumiso into nje into efuneka isuke ngaphakathi kumzalwane. Akusiyo into mhlambe nje yomcabango ukuthi yazi yabona, akusiyo into yomcabango. Ingakho umprofeti uIsaiah uthi lesi sizwe singidumisa ngendebe zomlomo kodwa inhliziyo zaso zikude. Kusho ukuthi indumiso kumele isuke ngaphakathi enhlizweni, ngoba uNkulunkulu akahloli amazwi kodwa uhlola okusenhlizweni. Akanendaba namazwi akho ukuthi ugijimisa kanjani iphimbo lakho, udlalisa kanjani. Kodwa into ayihlola kakhulu, uhlolo okusenhlizweni ukuthi kuyahambisana nalokho okushoyo. Lokho sithi ke indumiso. No, inamandla, kuyezwakala, siyabonga kakhulu. Mhlawumbe ke singafisa ukwazi ukuthi uma udumisa kuthini ukubaleka kwakhona, kubaleke ngani, ukusiza ngani wena muntu osuke udumisa nakumuntu futhi osuke indumiso uyibhekise kuye okuNkulunkulu. Number 1, indumiso sithi sibhekise kubani? kuNkulunkulu. Leli iBhayibheli uma simdumisa uNkulunkulu lithi iBhayibheli uNkulunkulu uhlala ezibongweni zabantwana bakhe. Masifunda incwadi, I think incwadi yezikronika zesibili chapter 20. Leli iBhayibheli lami uJehoshafati uhlangabezana nezitha. Lithi iBhayibheli lami bamtshela uJehoshafati ukuthi kuza isixuku esikhulu sizosihlasela. uJehoshafati inkosi kaJuda, lithi iBhayibheli wesaba. Okokuqala kwenza mafunda kuthiwa wesaba Shaul uvalo. Lithi wabhekisa ubuso bakhe ukumfuna uJehova. Lithi iBhayibheli wayesememezela ukuzila ukudla. Uthe senza njalo, lithi iBhayibheli lami senza njalo, lithi memezela ukuzila ukudla. Lithi ke iBhayibheli lami ke wayesethi ke lithi iBhayibheli wayesemisa abahlabeleli ukuba bahlabelele kuJehova behlotshisiwe ngobungcwele. Kusho ukuthi akakhethanga the group of people abanephimbo elikahle, but iBhayibheli lithi wakhetha wamisa abahlabeleli bahlabelele. Uthi iBhayibheli ke la bahlabeleli kuthiwa bamisa uJehoshafati inkosi. Lithi ke iBhayibheli babehlotshisiwe. Hayi ukuthi babegqoke kahle, mhlawumbe babegqoke ihili, babegqoke kanjani, but kuthiwa babehlotshisiwe ngobungcwele. Which means that babegqokisiwe ubungcwele. Bebona ngamagama ukuthi i-attire yabo was not yayenziwa ohlobo lwe-attire kanti ngezandla zomuntu. It was a design attire, the spiritual attire ebebonakala ngawo. Lithi iBhayibheli ke babehlotshisiwe ngani? Ngobungcwele. Lithi iBhayibheli when they began to worship the Lord, to praise the Lord, lithi iBhayibheli lami ke izitha zabo zagwazana zodwa. Okumphumela wani wokudumisa uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli izitha zabo, their enemies, lithi iBhayibheli zaqala zagwazana. Kungathi uNkulunkulu wenza ukuthi bangabonani ukuthi laba abandawonye. Zaqala bathi kungabona isikhathi bathi bona begwaza abakaJuda noma abaIsrael, kanti sebegwazana bodwa. Ilethe enziwa indumiso. Uma ngabe udumisa uNkulunkulu, umdumisa uhlotshisiwe ngobungcwele, umdumisa ukuposition. Ngoba iBhayibheli wamisa abahlabeleli ngamagama, he positioned them, aligner wabamisa kahle. Kuyenzeka udumise kanti awukami kahle. Indumiso yomuntu ongakami kahle noNkulunkulu ongekho iposition ayenzi lutho, ayina effect, ayenzi lutho. But iBhayibheli wabamisa kahle, waba-aligner, wabapositiona kahle so that bazolungela ukudumisa. Lithi iBhayibheli mabeqala bedumisa bethi makabonga uJehova ngoba umusa wakhe umi phakathi. Ayikho into abebeyisho eningi, but babathi makabongwe uJehova ngoba umusa wakhe umi phakathi. Makabonga uJehova ngomusa wakhe umi phakathi. Makabonga uJehova ngomusa. Ngesikhathi besho njalo izitha zabo zayigwazana zodwa. Ngesikhathi kwenzeka lokho bazana akali uJehoshafati. Kungathi kuthiwa mawufunda kahle uJehoshafati wayekade enempi, bakhona bephethe imkhonto, bephethe yonke into eyinkempe ongayicabanga. But wathi those people bempi, he took them wabeka ngemuva kwempi. He took them, what no, nina anizukulwa la, wathi bilane emuva ney'nkempa zenu. Wayesemisa abahlabeleli. Kungathi uthi weapons down, asibeke phansi izikhali lezenyama. Wasuqala manje sewumisa abahlabeleli, nabo bahlabelela baphathanga izikhali.
kodwa bahlabela behlotshisiwe ngani ngobungcwele. Basho nje into yinye bayikhiphe emlweni wabo, bathi makabonge uJehova ngokuba umusa wakhe umi phakathi. Ngesikhathi besho njalo ke izitha zabo ziyagwazana ziyabulalana, kungathi uJehova sebodwa ubuka impi esezulwini. Jehova uyibuka impi igwazana yodwa bebezohlasela, kodwa manje uNkulunkulu wabenza ukuthi balwe bodwa. Yini ayenza uJosaphat? Akenzanga lutho. uJosaphat ayikho into ayenza, kodwa yodwa into ayenza ukuthi he was connected kuNkulunkulu wempi, ngoba awukwazi ukulwa impi ungabi connected kuNkulunkulu wempi. Number one, i-worship, you must know the one you are worshiping. You worship somebody who has encountered with the one amdumisayo. Number one, simdumisa uNkulunkulu ngoba mkhulu. Ingqondo yethu inesambulo sokuthi he is so great and mighty, akekho njengaye. So iBhayibheli lami ke ngesikhathi kwenzeka njalo izitha zagwazana zodwa. Uyabona mangabe udumisa uNkulunkulu ngathi ungafaka izandla emaphaketheni and bese ubuka imove whereby God is doing the miracles, where God is fighting. Kunezinye izimpi engadingi ukuthi uswete ujoluke, but edinga ukuthi udumisa uNkulunkulu ukuposition, and you will see God fighting. Elwa uNkulunkulu elizimpi zakho. Nalapha ekhaya ngwenze kunezimpi, but lena manje idinga ukuthi udumisa uNkulunkulu umeke uposition. Ngoba ungadumisa uNkulunkulu akafuni umhlangano nabanye uNkulunkulu. Uyadumisa ngapha uyafafa uyachela into zakho ngapha ekhaya. Izimpi zakho ngekwazi ukuyinqoba, kodwa manje ake uphakamise uNkulunkulu. Ithi iBhayibheli esikhathi emphakamisa izitha zakhe Josaphat zagwazana zodwa, engaphethe inkemba Josaphat, but nje uNkulunkulu wasezulwini elwa izimpi. Ngaze ngayithanda le ndaba nganoMoses mayifika lapha eLwandle Olubovu waphakamisa induku. Ukuphakamisa induku kwakuyisani yendumiso. Waphakamisa induku uMoses ngesikhathi ephakamisa ulwandle lwavuleka, ngoba ngesikhathi ephakamisa induku kungathi uthi uphakeme wena Jehova akekho njengawe, amandla ami akule nduku ngoba wena ukule nduku. Ngesikhathi ephakamisa induku ulwandle lwavuleka, but ke angikho lapho. Lithi iBhayibheli ngesikhathi sebebulele bonke noma sebecwile bonke abaseGibhithe, lithi iBhayibheli uMiriam wathatha isigubhu washaya isigubhu sakhe walihlabelelani kuJehova. Ngoba ihashi lenkweli yalo ukuphonsile olwandle. Athi uJehova uyindoda yempi, nguJehova igama lakhe. Kuthiwa ngesikhathi benjalo babedumisa uNkulunkulu, bedumisa uNkulunkulu. iBhayibheli lami bedumisa uNkulunkulu, bebonga namandla kaNkulunkulu ngenceku yakhe uMoses. Kungathi bazalwane, kungathi Moses ngaleso sikhathi kungathi babemthwele bemphakamisile uMoses, bathi no, this is our hero. Nangu lo muntu lo wenze lezinto. Baphakamisa uMoses ngapha, baphakamisa uJehova ngapha, bathi no, lo uNkulunkulu kaMose asikwazi uMose simbukele phansi uMose ngoba kwenzeka lezi zinto nje. Nangu lo muntu osixhumanise namazulu. Lithi ke iBhayibheli lasifunda khona kuthiwa ke izitha zabo zagwazana zodwa ngoba abantu babedumisa uNkulunkulu behlothisiwe ngani ngobungcwele. Namhlanje siyabamisa abantu bahlabelele, but asikakayinaki indaba obungcwele. Asikayinaki indaba ukuthi bangcwele yini, ngoba lithi iBhayibheli lami bazalwane, le ndawo indawo engcwele indawo kumele ngabe siyayihlonipha siyayisaba. Bazalwane, leli gama ethi worship lisho ukudumisa noma lisho ukukhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu yena eyinkosi, wena uyinceku kuye. Indlela kawenza ngayo neposture yakho noma indlela oyipositiona ngayo ma worshipa, hayi ke lokupraise, but lokuworshipa it is when you bow down your face. Ukusho ukuthi ngiyabesaba lo hlelo esihlalweni. Athi umhlabile, I think uBenjamin Dube athi bow down and worship him. I-worship ke umzimba, even nomzimba wakho when there's something, when it comes to worship akufani nokupraise, ngoba ukupraise uyacula uphakamisa izandla ushaya izandla, but when sisiza worship it is when you bow down your face and say you are mighty, the one who said wena hlelo esihlalweni you are so mightier than I, umkhulu kunami. Ngesikhathi ke uworship
worshipa usuke sewubheke phansi ngoba lento ye praise and worship iconduct noma icontrolwa ngumoya oyingcwele. Yeah, kunjalo. Asiyenzi ngenyama. Ingakho isikhathi sothi omunye shana izandla sehlile uNkulunkulu ayisiye lento yokuthi usitshene ukuthi asenzeni ngoba lento iconductwa ngumoya oyingcwele. Asitshenwa ngumuntu kodwa umoya oyingcwele phakathi kwethu uyasitshena manje senzani manje uma sekubizwa iguqe phansi akushiwo ukuthi guqani manje but lento ngoba ekamoya lento uyibona sewuguqisa worshipa ubuso bakho why ubuso bakho bube phansi ukuthi uyamesaba lo nombonayo ngoba you cannot worship umuntu ongamboni. Hayi kuyezwakala madoda inamandla ngendlela ongakazi uyibone ungaliqhaqhazela isizwe kodwa ima kahle mazi loyo muntu osuke udumisa kuyena wona ama settlements akhona njengamanje agcwele njengamanje kuzona izindlu lezi somsakazo qhubeka kohlele nathi kusigayigayi esinamandla somsakazo lo sisho esinzima nokweswela biyaguqa ngamadolo sazobuya nawo part 2 wengxoxo.